Simthole phesheya kwasehlathini emzimkhulwane, ekhishiwe amehlo, eshisiwe nje, ushisiwe cause ushile ebusweni, ushile nala esiswini. Kodwa manje into engididisayo ukuthi amaphoyisa athi amfice no-ice, then besicabanga ukuthi njengoba etholakale eno-ice kusho ukuthi umuntu obezwelela amakhaza senze kubanda nje kulezi nsuku. Iyangididisa yokuthi usha kanjani and kuyabonakala ukuthi lo muntu uye kolahlwa laphayana, ubulawele somewhere. Ebulawelwa somewhere nje ngoba akho ngisho i-drop yegazi ubhekwa yena, ubhekiswe phansi, walaliswa wabhekiswa phansi cause amaphoyisa asisile lapha kwisini la atholakele khona. Wathi ubelele la ebheke phansi, la atholakale khona ebheke phansi kunendlela angithi kwenile, kunendlela ekubonakalayo ukuthi ivulekile la njengoba kunabantu abebehamba recently. Le ndlela ayiqhamuki ngakwambotho la kufanele ngabe iqhamuka ngakhona. Iqhamuka, yabona uma uzongena lapha ku-N2 lapha ku-Welcome to Harding, kukhona into eyakenzeka lapha kudutshulwa abafana baleka mbotho emotweni encane, I think yayibovu. Ungena lapho-ke ngalowo mgaqo yehlathini. Ngathi imoto yayime phezulu cause kunendawo lapha enamasondo, bese ngoba nathi imoto siyishiye khona phezulu sebese sehla ngenyawo. Kodwa thina sihambanga la ebekunendlela ebeyize ngayo izobeka yena usakhe. Athi amaphoyisa nayi indlela afika ngayo esafike sayibona. Meaning that lo muntu akazange alahleke adwanguze aqhamuke kambotho bese aye kozilahla lapha. Lo muntu uthwaliwe wayobekwa lapha. Kodwa-ke asazi ukuthi kwenzakalani ekugcineni. Umuntu owaziyo yena noNkulunkulu. Injalo.